kwenu. Hallelujah. Thank God. Bonisiwile ngamranza Yesu. 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter number 7. We read verse 1 up to verse 7. Hallelujah. Because God, icons ilanten, icons are also indlela one. Don't be disturbed indlela le uzosha konke shila kuthina mara record asi. Hallelujah. Mina disturb again bazalwane, we are preaching evangelic indlela takambana. Hallelujah. So ngiyendlela shele shogumi nga disturb me myself. I don't have a problem emakaya language mara kumashaka vanhu vo tala lava hi landzelaka van'wana va va na swilo swa language barrier. Amen bazalwane. Se nitakombela ngifundela 2 Kings chapter 7 hlaya from verse 1 up to verse 7. Hallelujah. Jesus. Hi, and so we are currently active. I child. Hallelujah. Izwi lakho liyaphila lisebenzise namhlanje mina ukusakha ukusinyala ekukholweni kwethu. Vula amehlo kamoya, izindlebe, qinisa inyawo zethu ezwini lakho, sifihle emseni wakho, sikhulume konke okuyiqiniso okuvela kuwe. We depend upon the power from above and the finished work of Calvary. We glorify you, Father, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Takombela ke mbuti tachumela swin'we takombela upfa uyikhomile keyboard then takunike sign swa ku soyichaya keyboard. Amen. Hallelujah. Keyboard bazalwana yona ngenchumu. Kunemkarhi yin'wana eBhayibhelini loko vaprofeta va fanele va profeta a ku lava ku rhanga ku tlangiwa xitreka. Semo wa Xikwembu yehla, se va profeta. Amen bazalwana. Mara
sikahle ku khomarito ingakilikiti string kasi ayikhomanga leswi xikwembu xi lavaka ku swi vulavula. Amen. A hi nga amelo nga ma support swi ya eBhayibhelini ke bazalwane kuna ti cases ta ku hambana la ku recordiwaka enkarhi ku recordwa isikhathi sendlala, time of famine. There's quite a record ekhona la uke kwehla indlala emhlabeni. Now kaningi when you study those cases, uma kwehla indlala, abantu abehlelwe indlala bebasuka endaweni abebephila kuyo baye endaweni ngathi inamadlelo alihlaza. Sikhona bazalwane? Ya, maniveketelela nje. So leswi vulaka ku xiyimo xa ndlala xi ni matimba ya ku susa emunhu endaweni ya xiyimo xa ndlala a tikuma aya endaweni ya majelo ya rihlaza mila ku nga na swakudya kona. Hallelujah. Now loko u ri study Bibele, most of the times uma abantu besuka ngenxa yendlala ngoba ukudla akukho, bekwenziwa ukuthi uNkulunkulu uyabakhomanda ukuthi abasuke. Amen bazalwane. I think David ayun'wana loyi a sapota ke emhaka leyi ndi vulaka ya ku aku inziletela, he leadeth me into greener pastures. So exikwembu xi nayo tendency ngakudaliwa la. Amen bazalwane. Now uNkulunkulu unayo leya tendency yokuthi uma kunendlala akhiphe izwi lokuthi abantu abehlelwe indlala abasuke baye eningini lokudla, baye la ukudla kukhona. Hello. Now karun'wani ku ve ni support swilo leswi bazalwane ta kota ku hatla ingene emakeni ya hina. Loko ufunda ebook ya Genesis chapter number 12 verse 10, it's a recording ayifundeni but just record it. Abraham enkarhini wa yena ufikele hindlala aritikweni ra Kanana. Hello. And then through the commandment of the Lord, exikwembu xiku fanele we Abraham usuka right now uyehlela etikweni ra le Gibita because a ku ri na xiyimo xa ndlala. Ayinge amen. Now shingoku exikwembu lava he build that case ukuthi uNkulunkulu kuyenzeka uma kunendlala akhomande abantu bakhe ukuthi abasuke la ukudla kungekho baye eningini lokudla. Sabonani bazalwane, ninaleswi nixitwaka emoyeni wa mina namuntlha nasungula nje bazalwane ku ri nditwa ndiri motivated, nditwa ndikuceteleka hi moya wa xikwembu ku ri ku na la exikwembu xi lavaka ku hi susaka koho ende ku na la xi lavaka ku veni xi hi nghenisa koho. Byela makhelwane ku na la xikwembu xi lata hi sukasaka koho ende ku na la xi lavaka ku hi nghenisaka koho. Hallelujah. Now again loko uhlaya Genesis chapter number 26 uhlaya from verse number 1, again ekumalaniwa exiyimo xa ndlala lexi yehlelaka Isaac. Mara Isaac uma ehlelwa yile ndlala akekho eKhanana njengoba bakhe ubaba wakhe nendlala yamehlela ase Canaan, yena Isaac imehlela ase Gerar. Sabona. Now there's something there bazalwane engithanda ukuba sibheke ukuthi uNkulunkulu
uNkulunkulu uyakhomanda ukuthi makunendlala abantu mabasuke endlaleni baye enaleni noma baye in abundance. La sanhlanganisa kaBhuku ya Genesis chapter number 26 ukuthi uNkulunkulu akamkhomandi uIsaac ukuthi akasuke. Hallelujah. Akathi njengokuba kwakho ngathi akaphume endlaleni so nawe ngizathi phuma endlaleni. Sanibonani bazalwane, because la khoma la bazalwane kuli lexi endlaka hi tikuma hi ri ka abundance, hi tikuma hi ri ka greener pastures. It's not really about location, but it's about commandment ukuthi utheni uNkulunkulu kuwe. Abanye bangaphuma baphume bayothola amadlelo alihlaza, kanti wena amadlelo alihlaza awekho ekuphumeni, kodwa asezwi khona la ukudla kungekho khona. I-commandment kaNkulunkulu inamandla okuveza okungekho kube khona. Hallelujah. Okusho ukuthi mfundisi kunabantu abazokhomanda ukuthi mabaphume, kodwa kube nohlobo olungatshela ukuphuma, kodwa litshela ukuthi khona la kungenalutho mabahlalele izwi, bese izwi liyokhipha okungekho. Sanibonani bazalwane. Ngithi mina ngizwa uNkulunkulu wami namhlanje athi ngiyabakhipha laba bantu, ngibakhipha entweni engekho ngibafaka entweni khona. Kodwa it's not always the case ukuthi makasikhipha sizosuka la isimo sikhona. Abanye bazosurvive phakathi kwesimo. Sanibonani bazalwane, bengahambanga kodwa uNkulunkulu abe khona laphe khona. Angazi ngikhuluma nobani namhlanje ekuseni, mhlawumbe ukhona njengomuntu omusha. Kunabantu, kunama cases nawe ungazijustify ngawo, uthi ubani wahamba ene waphumelela. Kodwa lalela kuya ngokuthi nawe uhamba utheni uNkulunkulu kuwe. Sanibonani bazalwane. So uIsaac uNkulunkulu wathi uAbraham babakho ngathi makehlele eGibhithe, kodwa wena angeke ulehlele eGibhithe. Sanibonani bazalwane bami, wena uyohlala khona la abantu abathi uzofa ngeke uthole umsebenzi, kodwa uthi uNkulunkulu khona lapho ikhona into ezofela, ngoba kukhona onamandla okuveza into engekho. Igama lakhe u-Alpha, igama lakhe u-Omega. Sanibonani bazalwane, indlela angayo noNkulunkulu okhomandayo, lithi iBhayibheli siyakhomba ukuthi konke okungekho kwabakhona ngenxa yezwi lakhe. So in other words, angidingile ukulandelela izinto ezibonakalayo, kodwa ngidinga ukulandela into enamandla yokuveza okungekho, leyo nto izwi lakhe. Sanibonani bazalwane, tshela umakhelwane uthi follow his commandment. Sanibonani bazalwane, follow what? His commandment. Inkinga yabantu bahamba ngokubona, kanti iformula yokuveza izinto ezingekho zibe khona, iformula yokukholwa. My God. Sanibonani bazalwane, ukukholwa akukonsulti amehlo enyama, ukukholwa akukonsulti indlebe yenyama. Uma as long wakubona
kuzovela. Angazi ngikhuluma nobani, kuzovela. Kuzovela. Tshela umakhelwane ukuthi kuzovela. Sanbenani bazalwane, kuzovela. Lalela, kunabantu abathe mfundisi ngivela ekhaya la akunalutho, akhonto engavezwa. Abazali bami akhonto abanayo. Lalela, nakwi-bloodline yami akhonto ezovulalela. Sihamba nonamandla onke, owayekho, okhona, ozobakho. Lalela, nale ongenayo izovela ngenxa yokuba lo owayekhona uzoba khona. Nale oyifunayo izoba khona. Izoba khona. Ithi sizama ukubuya bazalwane. Kunento engizama ukuyakha la. So ngesikhathi sika Isaac uThixo wathi awukwazi ukuliyeka iGerar. Impumelelo yakho iseGerar. Baba yena kwathi ngasuke aphuma, uNkulunkulu wathi kuye phuma. Shalamaya. Sanibonani bazalwane, kodwa wena in the same land, in the same land, kodwa kweli la famine, ezweni lesomiso, uNkulunkulu awohlala kunento zovela. Angazi ngikhuluma nobani. In the same land, la ulila khona. Lithi iBhayibheli, the same land uIsaac watshala, my God, and he received 100-fold. In the same land yesomiso. Sabona bazalwane, abantu be-commandment, abantu bemfihlakalo. Abantu bemfihlakalo. Sibuya. Now, another case, mofunda iBhayibheli encwadini kaRuth, chapter number 1, funde verse 1. You remember ukuthi kwafika indlala endaweni yaseBethlehem eyaforce, my God, eyaforce ukuthi Naomi, my God, Naomi wasuka endaweni yaseBethlehem. Ngobheka leli gama elithi Bethlehem lisho ukuthi umuzi wesinkwa. Sanibonani bazalwane, lalelani, izwi linamandla wokuveza into engekho. Manje la sifunda ukuthi indlu yesinkwa kwafika isikhathi isinkwa la siphela khona. Balahlekelwa Naomi, sanibonani, namadodana akhe, sanibonani bazalwane, nomyeni wakhe balahlekelwa isambulo sokuthi izinto, my God, azivezwa izinto, kodwa izinto zinomnikazi wazo. Help me, Holy Spirit. Now, basuka endlini yesinkwa. Angazi ukuthi ngikhuluma nobani. Shayeleka eyindlu yashinkwa ifikela ikhaya. God, ifikelwe isikhathi la lento ebonakala ngamehlo enyama iphikisana negama esidume ngalo. Miss call ngeke shayeleka eyindlu yashinkwa iphikiziwa ithi-facts tankari efema yukushinkwa ashari kona mara ndawo yitikiwa kulihintalo yesinkwa lapho kudinga abantu abazombanga uNkulunkulu wesambulo abazophikisana nemeko nanoma imeko ithi sikwasikho, kodwa revelation abantu abazothi uma yena angashongo ukuba phumani endlini yesinkwa siyohlala. Sikhuluma nobani kuyenzeka ititle ithi house of bread, but ibhini na uyivula
ngikhuluma nobani uthi uvula iphini ithi there's no bread. Hallelujah. Kuyenzeka indlu kuthiwe it's a house of power, kodwa mawuthi uyabheka there's no power. Kuyenzeka indlu ibe indlu yomlilo but there's no fire. Yenze ukhona la enkhuluma naye namhlanje othi mfundisi nami ngathi ngowase Bethlehem. Kudume ngokuthi indlu yesintu. Angazi ukuthi abantu niyobathelani, angazi ukuthi abantu niyobanikani, ngoba into engiyibona ngamehlo iphikisa isiprofetha. Meshaka awenza ukwenze kashi leshi phikisa kashi profeta shavutomi bya wena. Anti uawusetshama as a young person uwanze kashiyimo leshinge you know your destiny that you want to reach what and what ulakufikelela kwini academically mara lokukubuka shiyimo shaphikisa kubhokotela isimo siyaphikisa ukuba you are destined to be an accountant kodwa engathi ngasho nithokalile umsebenzi uzowufeza empilweni yakho noma usathane ehlasela noma nadimoni ehlasela siyamethemba. God can't contradict himself. Ungazi ngikhuluma nobani. uNkulunkulu akaziphikisi. When he calls a place a house of bread, he surely knows that kuzoba nezinto ezizophikisa isiprofeto. Hayi, ngezwe uJobe erephapha impilo yakhe, Job chapter number 42, athi sengiyazi ukuba ungenza konke, athi necebo lakhe lingevinjwe. Bengizokutshela namhlanje mina okwakhulunywa inkosi phezu kwempilo yakho kungevinjwe. Nanoma ngakhuluma kodwa makukhulume yena umavuya bevalile mayevala akekho ngafika. Ema into engathi ngayikhuluma ngithi makhona akusithi sonke esizophuma endlini yesonke isipho. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Kungenzeka the reason you are still here, God has kept you for the purpose ukuba okwaprofetwayo makufezeke emehlweni akho ukuze abantu bazokhuluma bathi impela haleluya uNkulunkulu wayizolo usesenkulunkulu wanamhlanje. Hallelujah. We know the story. I won't go deeper. Ehla uRuth Naomi ehla namadodana akhe sanonana zona wathi ehla ufika endaweni yakwaMowabi. Angazi ukuthi kule Mowabi okulo namhlanje ubani othe ehlela kulo. Angazi ukuthi ubani othe ehlela kulelo Mowabi. Uthi umhlabeleli noma engaveli angisoli lutho besathi ungithandile esiphambanweni. Angazi lelo Mowabi lakho okuhle ngoba wathi makehla lo mama sanibonani kwenzeka izinto. Haleluya. Ngoba nabantu abasho
yazi sometimes uthi kunezinye izinto uyazivumela zenzeke ukuze ukwazi ukumqonda. Hallelujah. Athi Davide kwamele uba kungehlele kuze niqonde izimiso zakhe. Sometimes ukuba undlule through hardship and pain, hallelujah, it is that you can be able to understand in grace kaNkulunkulu. Can I prove lento nishoyo? uJonas naye omunye uNkulunkulu wavumela ukuthi akehlelwe imeko ukuze into ayishumayelayo izohambisana naye self yena ozoshumayela. Hallelujah. uJehova wavumela ukuba uJonas ayithola phakathi kwesisu senhlanzi, kanti uJehova ufuna ukumfundisa ukuba labantu ozoyobashumayela abantu abaphakathi ebumnyameni, abantu abaphakathi kwezimeko. So now you need to feel and understand into abadlula kuyo before uyobashumayela. Oh my God. Kulimkari wani shimo shimwani ekuba shiyengeliwa kuli a voice yawe even the same DNA. Hallelujah. Let me prove this. We are Kumbula John the Baptist. Lithi Bible wayegqoka izikhumba ephila nasehlane umuzwa amemezela athi I am a voice. Akathi I have a voice, but uthi I am a voice kune level where your message na noma unakhulumanga kodwa indlela ongayo, hallelujah, isakazela into oyikhulumayo. Sanibonani makhona. Singene embhalweni namhlanje. There are many cases la abantu behlelwa yindlela. But more funda in 2 Kings chapter number 6 ufunde from verse 25. iBhayibheli lichaza ukuthi kwaba nendlala. Now lendlala le uma uthi ubheka the cause root of this famine lithi iBhayibheli isizwe sakwaSyria saletha lento ebizwa ukuthi it's a siege over the nation yakwaSamaria. Sanibonani bazalwane. Now when we talk about a siege, he bulabula about a militant or a military action, military force. In other words, amasosha namaphoyisa enza a raid noma enza a blockage babloke yonke into engenayo ezweni, babloke nento ephumayo. Sanibonani bazalwane. Oh no, in other words, uma kunalento ebizwa ukuthi isiege na noma ukudla kukhona mfundisi, kodwa because there's a siege we can say it's a pressure. Sanibonani bazalwane, ebekwayo over a nation ukuze ngale pressure abalambe ngokudla, babalambe ngendlala, kungabi nento engenayo, kungabi nento ephuma. In other words, nanoma banemali, imali yabo ayikwazi ukubasebenzela. Ngicela babe besikhona isingeniso sethu leso. Uma kune siege, uma kunale pressure, na noma isizwe sinamandla, amandla aso aba useless. Sanibonani. Na noma banemali, imali yabo ayibasebenzeli. Na noma ukudla kukhona ngaphandle, kodwa because kunale blockage, kunale pressure ekho. Engathi ngakhuluma amazwi kaPaul encwadini ka2 Corinthians chapter number 5 sahlanganisa indaba ya uthi Paul we siyahlaselwa nhlangothi zonke, kodwa athi asikhethwa, athi ngamemezela ngikhulume nomuntu omusha namhlanje
othi mfundisi, when I observe impilo yami, it's like I'm under a siege. I know that I've got faith, but my faith ngathi ayimsebenzeli ngoba ngathi kunento engivimbayo, kodwa ngathi ngamemezela ngithi noma siyaya bashata, noma sishaywa, but we are never destroyed. We are never. Ngifuna ukumtshela uSathane ngikhulume eKalkata district, Assemblies of God, back to God. We are never destroyed. We are. Angazi ngikhuluma nobani wenothi ngiyanyathela Asinandaba noma sinyathelwa, we are never destroyed. hayi khoma bambili la mani, khoma bambili. We are never destroyed. Hayi botshelo semuva Uthi we are never destroyed. Mawusivana la sivubuka lapha. Hallelujah. Hallelujah. Mkhulu makithi kunaloyo uyosezwe. Sanibonani bazalwane. U-Israyeli, isizwe sakwaSamaria siyahlelwa ilento ekuthiwa it's a siege esilethwa amaSiriya enza blockage, bablock. Khona umthandayo uThixo la, kodwa uthi mfundisi engathi kune-pressure. Ngiyafuna ukuvuka ebusuku mthandazi, kodwa ngathi kunento engigandelelayo, kunento engathi hlezi phezu kwami. Hallelujah. Kodwa ngizokukhumbuza wena Israyeli ukuthi kwenzeka wena useGibhithe, uFaro wayala watshela abantu bakhe ukuthi ake nifake ipressure phezu kwalama-Israyeli. Lithi iBhayibheli lami, the more they put pressure, it was the more. I know. It was the more. It was the more. Tell the prophet. Tell the story of this. Ngifuna ukuyidemonstrate lento ukuthi kunabantu abathi mfundisi nasemsebenzini ngizwa ngimpintshezekile, ngizwa sengathi abakholwayo abafuna ukuyivezela bazikhiphele ngaphandle. So now as a child of God ngizwa ngathi I'm under pressure, kodwa ngizomemezela ukuthi uhlobo lwethu, hallelujah, when they put pressure, it's the more we increase. Ngiyathandaza ngiyaprofetha, may there be an increase in your life. Alabashana makuvuleke ngegama likaJesu. Bemezuthi ngegama likaJesu. Come on, for the last time. Thana ngegama likaJesu. Sifana nespring. Spring uthi uyasilaya, yila wena uzilaya khona ngoba mawusutha inyawo siyaqhuma. Ngiyaprofetha, ngiyathandaza, iyaqhuma le district ngegama likaJesu. Hayi labantu abasha bayaqhuma. Language elisho usho Sathane Uyizwa kahle ngoba umnikazi wani we-pressure, but we want to tell him ukuba devil you are a liar. Akukho stress esingambulala. Hallelujah.
treasure. Kukhona ukudla kodwa i-treasure ithi awukwazi. Akhona ama-opportunities but i-treasure ithi hayi wena. Yithi bane ekhaya kini oke bafike evasithi kodwa ngizomemezela ngegama likaJesu Kristu ukuba akukho muntu noma sathane ongajikisha lokho kwaprofethwayo. I don't care what type of a siege that the devil can impose over your life. Manyama pressure, they come through losing people, losing friends in our lives. Whom besiphathatha ukuthi ba abantu you are available in our lives. Hallelujah. I want to tell the devil, ngitshele na umtshele umntomshi uthi lalela sathana akho umuntu ongamthatha, akho umuntu ongayithatha empilweni yami. Amayanda rabashana ezoba inozala wefemine empilweni yami. Whether bakhona noma bekho eziyokuphiko ekhona empilweni yami. Hallelujah. I shall move forward. Akho pressure. Listen to me. Akho pressure. Akho pressure. Tell them I cannot pressure. This Satan. Sawaitile sana. Said monile. Uya. Said monile. Uta akho pressure Satan angayisebenzi. Let me show you when lento ebizwa ukuthi i-siege inezelwa noma i-imposer over umuntu omusha noma over a local church noma phezu kwempilo yomuntu kunezinto ozoqala uzibone. I want you to reason with me before ngiyovala ukuthi bazalwane ngabe lezi zinto azisho na ukuthi there's a type of a siege that is upon the church, that is upon my God. Abantu abasha, the first thing eyenzeka kuthiwa ukudla kwaphela. Sanibonani bazalwane, uyabona the time where ukudla kuphela, ukudla kukamoya. Sanibonani bazalwane, la umzalwane akasalifundiswe, akasatholi intshumayelo. Sanibonani bazalwane, akasanaso isikhathi sokuthandaza namakholwa, akasana isikhathi sokuthandaza ayedwa. Lalelani bazalwane, usathane uveza ama-supplements. Can this church be maintained by supplements for this one? Can these young people, laba bantu abasha, bangayiphuthi uDavida umuntu omsha ngaphila njani impilo engcwele? Athi ngothatha lokudla okuyizwe, athi beka ngifihlile enhlizweni yami. Usho ukuthi laba uma bedla ama-supplements bazophila njani impilo engcwele? Lithi number 1, baphela ukudla. Kwaqala kwadayiswa into engadliwa. Kwadayiswa baze kwadayiswa ihlobo embongo. Ngicela uprofeta ukuyisho lento. Angazi kodwa ngathi sifike kusi isikhathi la sifuna ukuthi abantu abasha baphile ubungcwele ngokudla ihlobo yembongo. But I refuse. Ngekama likaJesu. We refuse in the name. We refuse in the name of Jesus. Batho baba abasizalayo kulento, batho baba basikhulisile abaqala lo msebenzi, bathi nabekhuluma the only thing Assemblies of God abantu bebasihloniphela yona kakhulu, bebasihloniphela phakamisela kuBhayibheli. They respected us for izwi kodwa
siyayishaya, siyibhidama, siyilahlela ngaphandle imeli yakwaSathane. Sifundise. Njengoba usibona la, siyabhala yona emikhulekweni, silambele yona emakhopheni, silambele yona. Hayi mfundini, usudlala ngathi abantu bafuniswe, abantu abasha bafuniswe, banikiswe. Uthi omunye umfundisi, why kanti abantu bekholwa kakhulu i-doctor's note? Moye kadokotela, there's a doctor's note. Mabakunika umuthi, abuze ukuthi manje lo muthi lona uzofika wenzeni. Once udokotela athi thatha 2 ekuseni, thatha 2 emini, thatha 2 nasentambama, aphinda athi shake well. Tell umakhelwane to shake well before you drink. Hallelujah. Linjalo nezwi sibanika abangalikholwa. Hallelujah. Sibanika abangalifuni. Ekuseni, emini, nasentambama. Kuwenza so. Awukwazi ukumaintain umsebenzi womgaga, umaintain ngenhloko yembongolo. Never. I say never. Abaprofeti abangaka ngeke bafite ngenhloko yembongolo, balambeliswe. Iyabuya lento besihlolishelwa yona. Iyabuya. Hallelujah. The standard of the weight. When there's a siege, angidliwa phela nayo lenhloko yangongolo umfundisi bathi iyaduliswa nayo. Nabantu abangakhona ukuyithenga, kodwa into engasebenzi fake, into engenamsebenzi walutho. Sibonani bazalwane? Abantu ba-optela lithi the king was walking, ehamba phezu kwewall, wezwa ingcabano. Cela ukukhuluma ngathi ngeke ngikhulume, ngeke ngisho ukuthi ngathi ngiyafa, kodwa ngathi ngeke. Sibonani? When the church is under a siege, there are a lot of conflicts. And mawuthi uyabheka, hayi ngoba labantu bafuna ukulwa. Balwiswa yinto encane. Mawuthi uyasondela mfundisi. Awubamela. Bese bacabanyiswa nje into lapha, into yokuhlabelela, into yakubona uthi nahlanje acabaniswa nje kule ukuthi manje kulabani niwenkulile manje kuzokula. Yini vele nizonani? Wenza ngathi sonto lakini. Ngiyabona ukuthi sewena ukwatiswa ukuthi bathe wenza ngathi sonto lakini. Nake ngathenga isonto lakhaya la. Nake ngathenga isonto. Ngiyabona ukuthi bebanjani. Benzeni? Because we are enkonzweni, sisenkonzweni abantu abasha. Lithi when the king esondela, efuna ukuza ukuthi bacabaniswa yini lama eonchi amahle. Zayikhuluma phambili.
bakabaniswa yini? Awuthi wesibambile no? Wayesizwele ukuthi asipheke umntwana walo. Mayisonto selilambile, makholwa lambile, akembula nabantu abasha. These young people are the future of this church. Ukuthi ubehave njani around them. They are the future of this movement. You can't gamble with them. You can't compromise before them. Banike iqiniso. Hallelujah. When you compromise, njengoba ucompromise yabapheka. Njengoba ungabaniki imenu right, unekwashekeni. Sasa sifuna abaholi abekho abaholi. Kwenzeke indlala yenze ukuthi sigembule nento ungagembulwa ngayo. Lithi when the king heard this, siyakhona inkosi izwa lento ukuthi abantu abathi uma bephansi kwencindezelo bangaze bahle into engahliwa, bahle into ezokwenza ukuthi leli bandla liqhubeke. Inkosi yathi khambisa umprofeti. Funeka umprofeti. Hayi wathi bisana umprofeti. Yes. Hayi laba abashayibali. Asifuna laba abashayibali. Sifuna laba abaphethe inhliziyo kaThixo. Hallelujah. Abaphethe the undiluted message. Hallelujah. Abantu abazolubuyisela esimeni salo leli bandla. Abantu abazobiza leli bandla bathi back to God. Babize labantu abasha bathi back to God. Babize labamama bathi back to God. Babize bababa kule lithi bathi back to God. And let's go back to God. Isikhandela yona, isikhandela leyo ukuthi abantu abafika abahlangane nomnikazi wesonto, Kunjalo. abahlangane nomnikazi waleli bandla, abahlangane nomoya oyingcwele, abahlangane nomoya oyingcwele. Bazoba inkinga laba. Mark my words. These ones, they will be a problem if we don't give them the real stuff. Abaningi hloke imbokolo. Singabatsheli ukuthi kodwa asibakhombe uNkulunkulu. Sithi back to God. The prophet of God was called. The message reached him. Prophet what are you? That is our ways of the century. Which is our faith. Lithi Bible prophet wangakhulumisiko. It's another thing. Ukuthi when we are in a famine, we prophesy in famine. I commend myself and never. When we are in a famine, let's bring a word that will bring abundance in this church. Na noma kudry, unasema unakhuluma kudry, kodwa khuluma amanzi azokopoza ezizwini zabantu. Haleluya. Uthi umprofeti ekhuluma. Athi kunendezwa ezayo. My God, ofunela verse 1 Samuel chapter 7. Chapter 7 verse 1. Where's that?
Wena sikhuluma uthi kusasa. Alesi sikhathi. Hayi, Nkosi yami. Sikhuluma uthi kusasa. Alesi sikhathi. Ungangitsheli lento wena oyibonayo. Kodwa khuluma into Jehova akubonisa yona. Uthi prophet ngiqinisile. Uthi kusasa. Alesi sikhathi. Uthanda amakhala nomzuko inkalo. Angazi ukukhuluma nobani. Akunalutho empinini. Kodwa ngithi kusasa. Hayi bazalwana. Ngiqinisile ayikho imali yesikolweni. Kodwa ngithi kusasa. Ngalesi sikhathi. Yebo angisebenzi manje. Kodwa kusasa. Ngalesi sikhathi. Ufunde wamthetha lo verse 1. Siyaprofeta sifana. Hayi Nkosi yami. Yebo. Sasa ngalesi sikhathi. Hayi. Iseya lempuphu. Ekolekeni. Yebo. Liyawuthengiswa ngesheleni. Namaseya amabili ebhali. Ngesheleni esangweni laseSamariya. Lalela iseya leflower efine right izawuthengiswa kusasa. Only one piece of silver. Sanibonani bazalwane bami. Lalela ukudla kuyoba khona. Sanibona laba abathe akunamenyu. Lalela siyathandaza ngegama likaJesu. There shall be revival. Siyaprofeta siyathandaza. Kuzoba nempilo lapha. Hayi ngiyayideclare lento ngegama likaJesu mfethu. Ngiyayisho ngegama likaJesu. I don't care what type of pressure a pressurizer is service at a local level. Kodwa ngithi kusasa. Tomorrow. Thana kusasa. Oh mama. Thana for abantu abasha. Thana kusasa. Joy. Thana kusasa. Wale marustila kahle sabukaka voho akunalwe angahethi isikole. Lalela usumlomo ngathethi manga uthi kusasa. Sasa. Asithi mhlawumbe. Uthi kusasa tomorrow. Ngicela umakhe lesikhathi. Ngicela ubhale phansi le message. uJehova ekhuluma ngokuwe. Ubhale lesikhathi. Bese umthetho uNkulunkulu wami. Umlomo ongathethi manga. U-Alpha no-Omega. Uthi kusasa. Tomorrow. I know there are those who say, what are you trying to do? Ukuthi wenzani wena? Hayi ngiyezwa. Ukuthi ubani wena? Uthi umlomo ongathethi manga. Kusasa. Kusasa. Ungazi ukuthi uyayizwa lento engiyizwayo. Asinandaba ukuthi ubani ubeka ipressure. In the name of Jesus, whether in financial pressure, ngithi kusasa, ngegama likaJesu, whether in pressure ye-health, ngithi ngegama likaJesu, kusasa. Obheka into ezawenzeka. Abantu boyophila ubungcwele sengathi babhadala imali. imali kanti ababhadali imali. Ngisho kusasa.
Thana tomorrow. Siyathandaza. Lithi iBhayibheli bazamxole. Shushwayele izinto uNkulunkulu azikhuluma. Wathi nakakhuluma kanje umprofeti inceku yamakholwa. Hey Nkosi yami, hey. Yamakholwa. Siza Nkosi. Ushole revival ezawenzeka kusasa. Ayidingo Thomas. Dinga abantu abakholwa. Abathi he can do anything. Anywhere. Anyhow. Ayilethe imvuselelo, ayilethe nomuntu ose-rejectiwe. Kuna abantu ababizwa ukuthi nobody. Isifo sabo siyazeka endaweni yaseSamaria. Sanibonani bazalwane bami. Kunabantu umuntu uyababheka ebusweni. But they are uthoko lumaqedile. Kodwa uJehova bakababheka. Uzwa umdumo we-revival ezozwakala. Siyavala ngicela sibambe lokho bazalwane. Ngicela sibambe lokho. Le mvuselelo le. Ngisho lezoqeda lendlala engaka. Ayizi ngamagama amakhulu. Ayizi ngamagama amakhulu. Kodwa iza ngabantu abathi nami nginenceba lami. Nalo athi nami nginenceba lami. Nalo athi nami nginenceba lami. Kodwa umusa kaJehova is sufficient. Nalo athi nginenceba lami. I don't know, but iBhayibheli in the same scenario, scenario ye-pressure, engenise indlala, la kudliwa inhloko yembongolo, la kudliwa nabantu, kudliwa abantwana, kuvuka umprofethi oprofethayo, is prophet, sabanjwa abantu abangenamagama. Hallelujah. Abantu aba-isolated, kodwa uJehova wangenisa imvuselelo. Right now, am I talking to, as I'm going to close, lithi iBhayibheli ngasemagedeni lithi kwakunamadoda asitshelwa lutho ngamagama abo, but when you make a research, even if it's unfounded, but kuthiwa amadodana nezizukulu zikaGehazi. You remember uGehazi wathola uqhobo, bekungesi uqhobo lwakhe, kodwa ngokulandela into ephikiswe umprofethi, uqhobo lweza phezu kwakhe nezizukulwane zakhe. Kodwa makabonge uJehova ukuba khona la kule cross kuzongena imvuselelo. Hallelujah. Khona esingaboni ilutho, uJehova kunabantu abakhethileyo. Lithi iBhayibheli sebehlele bahlalela ukufa. Hey Nkosi yami. Ezweni kunendlala. I told you the scenario, there's a pressure. Ngaphandle there's a camp that is a siege. Bona basengasemagedeni. I'm sure baba bakhipha bebathi ashife. She's suffocated. Davona lithi laba.
if you are able to entitle my message, today's message, divine decision. Divine decision. There's some decisions, they are not personal. They are not just personal. But I'm a decision always are personally, but they affect, they become external. And that's what it is one another. At the madota. Sihlaleleni la. Siyavana. Sihlaleleni. Size sife. Uzimakhelwane sihlaleleni. Size sife. Bathi laba uma sahlala sizofa. Nakhona uma singabuyela. Sizofa yini? Kodwa we know that bona laba abafaka pressure. Ikhona into ethi if we can push forward. Lesimo sanapha siyolisolvela ngokuthi singaphushele emuva. Hayi Nkosi yami, kodwa siphushele bazalwane phambili. No, tshela umakhelwane siphushela phambili, cela siphakamele inyawo. Hayi madoda, hayi bazalwane, hayi badabasha, sihlaleleni lapho size sife. I understand umtshali wafamily leyi loko ayimali windawo marutsamela yini uze ufa na. You better make a divine decision. Nakakhomela nabantu namuhla mabaka make a divine decision. Vakuloko bayiklaya silungile mara yakho. Lithi iBhayibheli selesuma behamba. Athathe 3 steps behamba. Ngicela nawe uthathe 2 steps lapho khona. Thatha 2 steps. Lithi iBhayibheli lami sebehamba ekhempini kaSathane, ekhempini yamasika. Kwazakala udumo. Ngicela uprofeta, ngicela ukuthandaza ukuba by a divine decision kunomdumo ozwakalayo ekhempini likaSathane ngoba ongakithi mkhulu kunaloyo sezweni. Elivela amehlo akho. Sihlalelani lapha size sife. Elibhayibheli bathi abasibulala bayasibulala, but we are going head on to the pressure. Sifayisana nayo kanti uNkulunkulu uzo-amplifier ama footsteps abo. But uNkulunkulu wama-Israyeli namhlanje, hallelujah, cela ukuthandaza nawe othi mfundisi, I can't even explain the pressure that I am under. But today I'm making a divine decision. Mosho njalo phakamisisana sonele nakhona. Cela mfundisi ukhangele sonele.